Hayi, ngisho ungabathanda wena, bona bebengakuthandi nje, ayikho into ongayenza, noma yini, noma yini ongayizama, noma inini, akuthi nje yilokho yawungilalela phela, ngoba yini, ngithi mina noma ungabancanywa wena welokhuza ivari yakho ubadalele yona. Ngithi mina lokho welokhuza ngekuguqula indlela abacabanga ngayo nabazizwa ngayo ngawo. Yilokho ngale nkathi ubathanda abanye welokhuza, bona babe bathanda okunye. Ngithi welokhuza akwenako oyokwenza bakuthande nokubagcina bekuthande. Noma ungabathanda bebengakuthanda, ayikho into ongayenza, noma yini. Ewungilayela phela ngoba ngiyilutho. Ngithi mina kuwena, noma ungabancanywa ubadayela ivari welokhuza, noma inini ube khona, ngithi bona bebengakuncanywa, ayikho into ongayenza. Angithi semhlabeni onjalo la welokhuza, abanabazi ukuthi yini bengakuncanywa, noma ungenza liphi iqiniso ukubavezela, ukubadalela ukuthi ugcwele nga bakubulala ngalelo qiniso lelo. Ilapho ingcindezela ikhulume esilolelo. Hayi welokhuza, ekhaya, endladleni.